Ustaring kwaDlamini Ehlalo engifuna ngifuna usizo kule nto engibhekene nayo. Sengadlala kakhulu, sengihlupheka isikhathi eside, ngifuna ukukhuphuka akukhuphukeki. Kodwa-ke onesifiso sokuthi ningangena e-studio nami ngikhona, ngingamelekelela ngale ntambo yami ebengingacela ukuthi nizwe njengamanje. Jesu, uJesu, uJesu emangaliso yenhliziyo yami wathatha inhliziyo elitshe wafaka inhliziyo kamoya ngobuJesu emangaliso yenhliziyo yami yamangalisa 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 oyenhliziyo yami inhliziyo elitshe inhliziyo kamoya yamangalisa oyenhliziyo yami. Ngabonga-ke lapho balandeli bami, uma ngahle kwenzeke lokho engikufisayo ngenhliziyo yami nangalokho esengikuchazile konke, uma kwenzeka nje sengathokoza lapho. Ongangikhuphula ngambonga kakhulu kulokhu engikhona njengoba ngingelungile. Ngizobonga-ke u-GK isibongo angisazi. Malinga.